guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Canon QR code winner 25 rand. Welcome to Amabenza to TV. It's the Petro Premiership. Alana Para 0, Sikukuna 0. I'm joined by Mongoto. Happy New Year, Ntwana. Long time to see you. Yazi Ntwana yami. Yo mara kitwa buhluku Steve. Sikukune. Inrobe mo. Kitwa buhluku Steve. Hayi Sikukuna ayifuni Orlando Pirates Steve. Next season sivela sibanikeze 6 point. Once. Yeah, siyothola le 6 point so iphaya ku Chiefs. The 6 point esibanika yona so ithatha le FNB. But anyways Thibo, abantu abazidlisile abafana bethu. Isikukune beyidlala Steve. Isikukune beyifikile and it's a home ground yayo. But abafana bethu lapha beba relax. No coach. Manje sukuma trial we exam. La siyakhona sekuseduze. Manje asafuna ukudlala. Sifuna amagoli. Into engizoyicela angifuna ukukhuluma kakhulu manje. Angisakhulumi ngamanye ama team. Bafuna nokungishayela ngihamba khona. Bathi ngiyadelela ntwana. Into engizoyicela manje ngizocela abafana bethu. Muremi mawubamba ibhola epalini mfana. Sibelebele mawubamba ibhola epalini. Mahopa mawubamba ibhola epalini. Even no coach wethu ibhola mayifika eduze naye ayitrap ayifake epalini. Uzoya ngabo Ralphie nabo linesman nabo judge ukuthi bayalicounter na. Nathi ama fan if liza kithi ibhola siyalibamba siphonse epalini. Yonke into siyenzayo manje epalini mabhakaniya. Asibhekene ukukhuluma kakhulu ngamanye ama team. Asibhekene into esemzini wethu. Asayeleni izandla iscout Pirates. Yalazi ibholo. Abantu asibascoutayo number 1 is Thibo. Into sicelayo ama player wethu abasijabulise isikhathi sincane lapha eNaturen. Ngicela uJessica athumela abafana bonke bakhipha le Nedbank bayibeke ngaphandle. Ngizobatshela next week ukuthi mabayibeke ngaphandle so bayenzeni before ithathwe. Labo basevenda ku Nedbank. Asinandaba ukuthi game bayilethala or bayisevenda. Bafana so bagqobisa into ngithi ilanga lingababambi. Bangawarevenda ukumeza Steve. Nalabanye bajabula ngehappiness eluze Pirates. Basazominye emuva kusazoba buhlungu Steve. Baba nge28 yoba mnyame FNB. Wala tutu so tibanale FNB.